uNkulunkulu usazi sonke ngokwendlela yethu. Nawuthi ngiyayikhohlisa mina ngikhohlisa abantu ukuthi hayi cha mina impela hayi uyothi nayiqhamuka nje uyobuza mina kuqala. Ngoba bayibekhohlisa kanjalo abantu. Aganga umuntu aganga kodwa nayiqhamuka nje uJesu. Uyobuza minathi uphi uSpanman? Uphi uSpanman? Uphi uSpanman? Hallelujah, glory to God. Uphi uSpanman? Liphi isonto elithile ekade lilikhulu. Lilikhulu lihlonishwa lilaziwa umhlaba wonke liphi? Bacaba ukuthi usho njalo no ngeke akwenze lokho uSimakade. Uyofika avuza umuntu according to his ways. Ukuthi wena wenza kanjani uzohola ngokwendlela yakho. Futhi ukuthi uzalwa umuntu osindisiwe ngeke ukukusize lokho. Kuzokusiza lokho ukuthi uzoyibona insindiso kuye bese uyayithatha. Na ukuthi awuyithatha ngafuthi ngeke kukusiza ukungayithathi. Ngoba uzohola according to the way you are living.